Lezi-ke izindaba zo-1KZNTV uyifundela wasamukeliso wanqulunga angikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. UZuma ubungaze elokuzalwa namuhla umsindo ngomqondisi waseNewcastle kanti-ke shamthetho kweyokwakha amadoda akusasa. Loyo owabe engumengameli wakuleli uJacob Zuma ugubheke usuku lwakhe lokuzalwa ngokuhlanganyela nomphakathi eThekwini kwelikaMthaniya namuhla. Lo mcimbi-ke ubuhlelwe yintsha yalenhlangano yabahlali esifundazweni SANCO njengoba-ke kuzokhumbuleka ukuthi-ke umsholozi unguhlalo weSANCO kulesi sifundazwe kanti-ke kuchazwe amagalelo akhe emzabalazweni wenkululeko njengamqoka kakhulukazi-ke ekufukuleni umnotho ezindaweni zasemakhaya nasemalokishini. Umsholozi-ke uhlanganisa-ke iminyaka engama-81 ubudala. Ngiyajabula-ke ukuthi ngibe nethuba. Angisakhali manje ngiyakhuluma ngoba sengizalwa kabusha inzalo kabusha kodwa sengazalwa kudala. Sengiyakwazi ukukhuluma. Ngifisa ukubonge abafowethu abala bonke abaqhamuke enhlanganweni ezahlukahlukene. Abantu bafuna into eyodwa amalungelo abo ngaso sonke isikhathi. Akulona icala lelo. Ufuna amalungelo akho yinto ebalulekile ukuthi uyenze. Kuyenzeka ke imbone iphambane ngesinye isikhathi phakathi kwabantu, ngesinye isikhathi phakathi kwenhlangano. Kuyiqiniso ukuthi kufanele ukukhuluma iqiniso nje. Kunenkinga eyenzekayo kubantu bezombusazwe. Bayathanda ukuhlaselana. Ngibeke esigabeni esithile-ke inhlokuzana ipolitiki enjalo. Manje ngikhulumela ngingedwa nje ngithi kunegaba ezicacile ezintathu zepolitiki. Khona ipolitiki le ekhulunywa nayizalukazi nje. Sizalukazi ba hawu ngiyovota nami. Ngivotela ukhongolose. Umethi hayi mina ngiyavotela iIP. Ipolitiki ke ezalukazi le siyishaya yona. Sekuyiyo le. Bese bakhona ipolitiki phakathi nendawo kawonke emhlabeni. Wonke umuntu uyayikhuluma ipolitiki ngendlela ekhuluma ngayo. Line 2. Line 3 ipolitiki nescience phakathi. If usufika esigabeni se-politics and science, scientific politics, awuqamba manga, awugeji ngokukhuluma. Ngoba usuyikhuluma, usuyithatha kwi-science. Uma usathi ngiyayazi le politics ye-science kodwa ubhede, asifike sivele sihleke nje thina sithi olulu. Maye babo kusekude la siyakhona la. Kusekude la siyakhona. Abenze njalo iningi labo babhedisa ngisho amazwe bawamisilide benze yonke inhlobo ehlubekisa abantu. Ngoba i-science ayikho political. I mean politics here ayikho scientific. Right? Ngithenja ngihlukanise lokho ngoba sengimdala phela manje. Uma ngathi angiyazi lonto ngabe kuthiwa leli khehla la ilusa kodwa noma la esikoleni ngenza ukubili-ke kulokho ngayilusa angiyanga esikoleni. Hayi ngentando yami nginhlupheke ngincindezelo kodwa ngizange ngiyithambise ukuthi hayi ngoba yibhinqa sekolindele umongameli webhinqa zafike. Ngifuna ngibonge leli thuba kulona ithuba lami lokukhuluma ithuba lami leli lokuyikhalela nje ngifuna ukuncela kuma unfortunately akekho ngingane lambile nceli lutho bisi kwaphela kuba khona ngabe nami ngile ngimbheka nje lo ngithi ngicansi ngibuzo manje I can't do it. Ngijabulela into eyodwa ukuthi siyakwazi ukuhlangana kanje. Ukuhlangana kanje ngikuthathe njengento ebaluleke kabi ngoba kulapho esikwazi khona ukusizana nokubukisana izinto. Unobhala uthe sinenkinga
enkulu kwazisha izinto ukuthi imibutho yethu iyagula sengathi wonke umuntu usho njalo kusho abasisekelayo kusho abasivotelayo ngibona abazwisa inhliziyo ebuhlungu kulezi insuku zanamhlanje ngoba bayasitshena emehlweni ukuthi abazi ukusivotela bayazikhipha futhi izizathu why abasifihleli ukuthi yini abenza ukuba besho njalo thina impendulo yethu ithi siyathula asisho lutho akunjalo nathula ngoba phela ngikaze nginizwe nibaphikisi kunjalo eyinkinga endisibhekene nazo eyokuthi iningi labantu abaphikisana nathi bathi hawu siyayikhipha i-ANC ayisekho kulo nyaka ozayo uphathiswe sina impendulo yalokho uma besho njalo ayikho akulutho-ke lokho uma njengoba bengisho nje uma ipolitiki scientific uzosho ukuthi vele in life kuke kube khona ngaphansi phela kabe ngaphezulu. Iziphathimandla zikamasipala eNewcastle enhla nelikaMthaniya seziveze ukuthi-ke zikholwa ukuthi-ke usumningi umsebenzi asebewenzile ukuvala-ke izikhala bezivulekile kwiminyaka eyahlukene yalo masipala. Lokhu kuza emva kokuthi-ke kunemibiko ethi-ke kunesinye sezikhulu esiqashwe kweminye iminyango kodwa-ke sinezincwadi eziveza ukuthi-ke sake saboshwa. Siyabonga ngesikhathi sakho sila eNewcastle sibheka nje izinto ezimbalwa ikakhulukazi ngezinto ezithinta ukuvala kwezikhala ebekade ivuleke ngaphambilini zabaqondisi eminyangweni eyahlukene mhlawumbe bezikhona yini izikhala ezikanjalo emayekade zikhona senabe nagcinaphi nomkhandlu. Ngibingelele sakazi bingelele umphakathi ekhaya cha zikhona izikhala ezikhona ezimbili ezenhloko yomnyango womnyango wezezimali nenhloko yomnyango wemisebenzi kamasipala community services. Mhlawumbe kulokho inhlelo zeni zimkanjani ekutheni nivala? Njengoba kusasa nje emva komhlangano obizwe ispecial we-council emva kwawo zobe sesihlala-ke sesicubungula ukuthi obani kulabo abafaka izicelo abakulungele ukuthi singaqhubekela phambili nabo uma sesenza inhlolo khona. Baba Mcineka mongakusilandisi nje njengomkhandlu iziphi izinto enibhekayo ikakhulukazi mangabe kufakwa izicelo nabantu enisuke nibakhethe ngcina nibakhethele kuthini bangene kuzona lezo izikhala ezisuke ivulekile. Kangiqale ngokuthi ngesikhathi ukhangisa uyasho ukuthi iziphi ezizidingo okufanele umuntu ozofaka isicelo abe nazo. Ama qualifications ayo ngezinye indlela imfundo yakhe iyahambisana yini nesidingo esidingwa yileso sikhala kube mhlambe iminyaka yolwazi analo ngalowo msebenzi sibheka lokho kakhulu nanokuthi ke ubheka ngokolwazi ukuthi nala kade ekhona uyayenza phela ukuthi i-reference checking ukuthi ube umuntu osebenza kanjani ukuze lokho kukulekelele ukuthi umuntu omqashayo kube lo muntu ozokwenza lo msebenzi ngangendlela okufanele awenze ngayo. Siyasibheka lokho kakhulukazi. Okay. Kunembiko evelayo la ethi nomunye umqondisi enomqashile kwemunye eminyango ka technical one record lokuthi useke waboshwa. Ikhonte kanjalo? Anginalo lo lwazi njengamanje ngoba inhloko yomnyango kuyiyona ephatha lo msebenzi. Ayikho ithathe insuku iphumula ithatha insuku zokuphumula ngilindele ukuthi mayibuya ke ngizolithola makukhona ulwazi olunjalo bengakabe nalo lo lwazi. But ekuqasheni kweni nanikenze nanicheckile zonke lezo zinto zokuthi umuntu ngabe izithupha zakhe ziclean noma cha. Ngiyakhumbula ukuthi iprocess yokwenza lokho yayenziwe. Ikho ngisho ukuthi imbiko ukuthi ubani unakho yena okudingakalayo noma kuphelele angakabi nayo leyo kulokho okubuzayo. Okay. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Bonga kakhulu nami. Okay.
Yena umphathi kumasipala waseNewcastle umnomzane uMgcineke bekade sibheka inhlelo eziqhubekalayo zokuvala ikhala ebekade zavuleka kakhulukazi eminyangweni ebalekile kude boHosbisi ngeseNewcastle. Kubhungwe kabanzi ngendlela zokukhulisa abantwana babafana ukuba ke babambe iqhaza kwihlava sokuhlunyezwa kwesifazane nezingane. Lolu ke uhlelo lweshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal nobelihlanganisa khona ke nabaholi bezenkolo ngenhloso yokudingida lesihlava. Lo mbuthano ke bobanjele enkundleni zemidlalo eMnambithi. Abaholi bezenkolo bathe abantwana babafana kumele baphathwe njengabamantombazane. Abaholi bezenkolo ezahlukene babhunge kabanzi ngezindlela zokubhekana nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane ngokubambisana neshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal. Thina njengabaholi bezenkolo ke sithi ke kubalulekile ukuthi abantwana baye enkonzweni, but if there is no father figure at home, if there is no father figure in the society, akuzukusilekelela. So we here to say let us all rise up as leaders of society and make sure ukuthi abantwana bathola i-coaching, bathola i-support ngoba akusizi ukuya esontweni. Esontweni asilali khona, sihlali khona. Siya ngaleso sikhathi bese siyahamba sibuyela kuphi emakhaya. So when the structures are well established emphakathini la siqhamuka khona, there is a future for abantwana bethu babafana. Laba bathe banqume ukugxila kubulili babafana ikakhulukazi. Kungcono ukuthi sifocus kakhulu kubafana ama boys ngoba vele amadoda lukhona uhlelo lwawo, khona neforum yawo, zikhona izithanga ngomasipala zamadoda. Sesibona ukuthi manje nake sibhekeke kubafana ke manje nezinsizwa ukuthi bona zingakheke yini izithangami zabo, sikwenze lokho lapha phansi sifundise bona ukuthi abathi mabebuka umuntu wesifazane babuka umuntu one dignity, babuka umuntu oneqhaza elikhulu alibambayo ngoba balapha nje emhlabeni, nathi silapha nje emhlabeni sithwalwe yibona abantu besifazane ukuze. Kanti labo bathe sebezenze kakhulu izinhlelo ezibhekene nabesifazane. Ezinye zezinto ezisohlwini oluphambili ukuthi sibhekana kanjani nesimo se-gender based violence. Esakheke isiqubulo esithi we want to develop boys to be leaders so that they are able to protect our women. Ngoba kubonakala ngathi benama programs amaningi acapacitate abantu besifazane. Abafana bethu bagcine bekhula bengalusekanga kahle. Mhlambe hleze ke sizibona ngathi inkingi inkulu isekuthena abantu besifazane bayahlukunyezwa. Abantu besilisa mhlambe they don't know what is expected from them. Kanti somlomo weshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal uNontembeko Boys uthe abezenkolo baneqhaza elikhulu emphakathini. Inkundla yokuxoxisa nokuthekelana ulwazi. Khumbula ukuthi laba abaholi besector zenkolo ezahlukahlukene. Abanye ukholo lobuKristu, obobuMuslim, ubuRasta, ubuHindi, iAfrican traditional Rastafari. So uma sebehlangene bayizinkolo, yini abakwazi ukuyenza lapho besuka khona izinhlelo abanazo zokusiza isizwe kwakheka isizwe ngoba noma beyizinto bezinhlelo zenkolo bayazi ukuthi kuneqhaza elibalekile abadlalayo emindenini nasemphakathini. Kakhulukazi ngoba ke ingqikithi yethu yanamhlanje ikhuluma ngengane yomfana neqhaza efuneka abadlali. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemnambithi. Seliqalileke uhlelo lokubhalisa kwemali yezinduna okwakumele ke ziyihole kusukela ngonyaka 2013 kuya kunyaka ka2016. Lokhu ke kudalwe ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ubonge Sithole Mloyi. Le mali ke ingaphezulu kuka 600 million wamarandi. Seliqaliwe uhlelo lokuhambela imikhandla emakhosi esifundazweni KwaZulu-Natal uqinisekisa ukuthi zonke izinduna ziyakwazi ukuthola imali yazo njengoba kunemali okwakumele ziqale ziyihole ngonyaka 2013 kuya kunyaka 2016. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal ubonge Sithole Mloyi uqinisekisile ukuthi kunemali elinganiselwa ku600 million wesigidi zamarandi okuyiyona ezohlinzeka izinduna. Kuzokhumuleka ukuthi kuye kwaba nezikhala eziningi kwizinduna zifuna ubulungiswa bokuba zikhokhelwe imali yazo. Ama-district wonke abasebenzi baka-Churchill Affairs njengoba sathembisa sathi siholela induna u-April phela lo the angifuni ke kungabi khona ngisho neyodwa ETC lapho ingazibiziwe induna zakhona
wazatshela ukuthi wena nduna lokhu ngizwile bethi angichazi ukuthi induna zizotholani angazi zotholani kodwa engikwazi ukuthi uzokuthola umhlomulo wazo ofanele ziwuthole ngoba phela umuntu kuswela ngo-2013 kuya 2016 abanye abangenanga ngo-2013 angiyifihlanga imali enduna inkulu kabi 633 million ngiphela lapho. Imizamo yokuthola lowo ngusihlalo upholi bomdaba esifundazweni KwaZulu-Natal inkosi uSifiso Shinga ayizange iphumelele. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Asike sisishelele ezitolo sokuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mukeli usabukeleke indaba ze-1KZNTV nazi-ke ekuyizona ehamba phambili. UZuma Ubungaze elokuzalwa namuhla umsindo ngomqondisi waseNewcastle kanti-ke shamthetho kweyokwakha amadoda akusasa. Amalungu omphakathi ngaphansi kwa-Ward 23 eClare Estate eThekwini akhathazekile ngempilo yawo njengoba sekupheleke amaviki bephuza amanzi angcolile aphuma kompompi. uPrashant Sukdaw uthi-ke iningi lamalungu omndeni wakhe asebuya-ke esibhedlela ngemuva kokuphuza lamanzi abakholwa ukuthi-ke angene yigciwane i-E. coli ngenxa yokuphambana-ke kwamapayipi ahambisa amanzi ahlanzekile nalawo-ke ahambisa indle ngesikhathi-ke kulungiswa ingqalasisinda yamanzi kule ndawo. Isalokhu iqhubeke njalo nokuba inkinga indaba yamanzi ngaphansi kamasipala eTheku. Lokhu kuza ngemuva kokuba umphakathi waku-Ward 23 eClare Estate usuphoqeke ukuphila ngokuthenga amanzi kulandela ukuphuma kwamanzi agcwele indle kompompi. Lokhu sekholele ekutheni kube nabagulayo. We are unable to utilize any of the tap water due to the contamination. During that period, all the members of my family were infected with a bacterial infection. So, they were sick. And up till now, the whole incident was quite traumatic. So, they're even afraid to use the taps, etc. at the moment. It was literally sewage water that was flowing through our taps. So it's a bit graphic to describe, but murky, brown stench, quite stenchful as well, water that came out of our taps. We've been paying for all the water, all the sewage water that's going through our meters. So even though we're unable to utilize it, we're probably going to get a normal bill at the end of the month. It's an inconvenience because I've got 6 members in my family, so the amount of water that we need to purchase or gather from other areas just for normal day-to-day activities as well as drinking, it's been a task for the past month or so now. Ngokusho kwalezi zakhamizi lenkinga iqale maphakathi nenyanga uMarch ngesikhathi kukhona ithimba elabe lilungisa ingqalasizinda ebilimele. Laba bathi-ke bakholwa ukuthi kwaphambana amapayipi amanzi ahlanzekile nalawo-ke ahambisa indle ngesikhathi kuqhubeka lo msebenzi. Ikhansela la kule ndawo liveze-ke ukuthi okubakhathaza kakhulu kasikho isixwayiso esikhishwe umasipala ngalokho kanti sebelibike kwaphela u-inki lolu daba kepha akukho okubuyayo. My major concern is that as at till today the department has not issued any notice to the residents in regards to the contamination. But what is important is that for 2 weeks, residents had levels of about 200% more E. coli than they should have in potable water. There was no chlorine in the water at all. And this was important because you cannot use this water to drink or to bath with. And residents should have been made aware. I just think that the municipality failed in that they did not give this the importance that it deserved. Njengamanje nakuba umsebenzi wokulungisa ingqalasizinda ebixhaxhazisa indle usuphuthuliwe lo mphakathi ukhathazekile ngengqumbi yenhlabathi esahlezi nabathi-ke kusaqhubeka nokubeka impilo zabengcupheni kwazise igcwele igciwane le-E. coli. As a resident here, it's actually sad because we witness everything here. We witness the negligence. There is no supervision of workers, contractors. There is nothing. The guys come, the sewer was flowing. He's waiting for the sewer department to come. Plumber is waiting for this guy. That person is waiting for this person, and it just carries on day in, day out before something actually gets done in this place. There's absolutely no correspondence in the municipality itself. As you can see the mess here in front, this is going to take another 3 to 6 months to sort out, get this mess moved. All this is contaminated with
sewage because it was all mixed up here. So all this here you can see is all contaminated stuff. This is going to lie here for another 6 months before the municipality comes, clear this, reinstates the pavement, reinstates all these things. Umasipala uphawule kanje. Endabeni ze-1KZNTV kube nguNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Isichotho ebesihambisana nemvula enamandla sishiyeke kukhalo ezidaweni ezakhele isifunda eKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe kanye ke nakwezinye izindawo sesiphazamiseke ukuvula kwezinye zezikole. Lesi sichotho ke besihlasele ngomsombuluko wedlule sidaleke umonakalo kwimpahla nakwizakhiwo saphinde ke sadlula nomphefumulo womuntu oyedwa. Njengoba ke bekulusuku lokuvula kwezikole namuhla kubuya kuma holiday phasika, umnyango kwezemfundo kulesi sifundazwe ukuhlehlisile ngezithuku ezintathu ukuvula kwezikole ezimbili ngaphansi kwalesi sifunda. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal singaqinisekisa ukuthi izikolo ezimbili zalaphana eKing Cetshwayo district okuyi Highworld Primary School neZululand Remedial School ukuthi umqondisi walaphana edistrictini ubhalele inhloko yomnyango ukuthi siyacela ukuthi izikolo zidilewe ngo3 days ukuthi zivulwe ngenxa yenhlekelele eyenzeke ngestorm esibe khona ngesonto elidlule. Siyathemba ukuthi nje bama repairs eqaliwe by next week Monday kuzobe sewaphelile ukuthi abantwana bakwazi ukuthi babuyele esikoleni. Bekukuhle kudelile eMsinga lapho ke inhlangano iMsinga Buggy Convoy engenza inzuzo ibijabulisa komphakathi waseMsinga lapho ke bekuhlangene khona abantu bakulendawo nakwezinye ke izindawo. Inhlangano ke ithi lokhu ikwenza kuba ukukhombisa ukuthula kanye nokuzwana kwabantu baseMsinga nakwezinye izindawo. Inhlangano ke ibe isinikela ngezicathulo zesikole ekukhanya koMsinga Special School. Unduduzo Dlamini kongomunye abaholi kulenhlangano uthe kubalekile ukuba babhekelele umphakathi ukuze ke uthuthuke. Ubonge wancongcoza uthishanhloko wesikole ukukhanya koMsinga Special School emva kokuba inhlangano engenza inzuzo iMsinga Buggy Convoy inikele ngezicathulo zesikole kubantwana abaphila ngokukhubazeka. uHarris Mbatha uthi uyabonga kakhulu kule nhlangano kanti ke uyafisa nabanye balekelele kulabantwana abaphila nokukhubazeka. Sibongele kakhulu kumnikelo esiunikele suthole before sivala mama Easter ilokuzana icathulo ezabantwana segameni leSGB neSMT sithi Nkosi yami siyabongela abantwana sisikole siyabonga engathi phinde ngaphinda futhi nisikhumbule makukhona nje okuhle nicabangayo cabangela abantwana bethu singabonga kakhulu. Siyaphinda futhi sithi siyacela nabanye bephinde benikele esikoleni ziningi nje esishoda ngazo sabantwana abaphila nokukhubazeka. Ilunga lalenhlangano uMduduzi Mhlongo uthi ukulekelela emakhaya nakwezinye indawo ezingahambi kahle ikona okubalekile kanti ke banikele ngezicathulo ezilinganiselwe 20 kulesi sikole. Tezama ukuyenza noma ukuyiveza emphakathini akikho ukuthi ngoba nakho sinakho yini ukuthi makukhona okuncane sinakho esingakuhlephelela omunye umphakathi sibheke la singavala khona ikhala. Siyathembisa ukuthi sisazoqhubeka futhi besingaqali kulokho. Ngonyaka ophelile sahambisa okwabantwana esibhedlela la icoach khona la uthukela kwaba ama toys nokwezinye izinto izimpahla sasiyobapha bona abantwana. Sifisa ukusiza lapho esingasiza khona silekelele la kungalekelela khona noma kungengakanani sinakho. Omunye wabaholi balenhlangano uthi lokhu bakwenzela ukukhombisa ukuthula endaweni yaseMsinga njengoba le ndawo yaziwa njengendawo yezimpi. Unduduzo Dlamini uthi bayafisa ukuba abantu bakhululeke uma besendaweni yaseMsinga. eMsinga ubudume kabi ngendaba zokulwa okade kukhona njengamanje sizama ukuthi sazaneni futhi siphinde sibumbaneni kube khona ukuzwana sishintshaneni nesithombe esinaso kubantu baseNingizimu Afrika ukuthi uMsinga udume kabi. Sifuna ukuthi bawathi uMsinga indawo oyokungcebeleka mawufuna ukuza njengoba sikade sibona sihambe endaweni la esemakhaya. Sifuna ukuthi abantu bazi ukuthi bayakwazi ukufika eMsinga bazovakasha. Sinendawo zokulala eMsinga, sinama restaurants, sesinendawo eningi ezimnandi. Sesenza ukuthi abantu abakhululeke mabeze eMsinga. Sinemicimbi nama event futhi amanye ungayona ngaphandle kwali akhona around eMsinga. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngiseMsinga.
Asiphinde sithishelele ezitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukeli usabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi-ke ebesithe izona ehamba phambili. UZuma ubungaze elokuzalwa namuhla umsindo ngomqondisi waseNewcastle kanti-ke shamthetho kweyokwakha amadoda akusasa. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.37 maqhathaniswa nedola laseMelika libu 22.84 maqhathaniswa nopondo waseBritain libu 20.7 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libu $2,015.96 i-ounce kuthole ongahluzwe wona bu $85.61 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe labesifazane lebhola lezinyawo kuleli ibanyana uDesiree Ellis uthi-ke uchazekile ngendlela iqembu lakhe elidlale ngakhona liguqiswa kwe-Serbia ngamagoli 3-2 izolo ntambama yize-ke liguqile kulo mdlalo. iSerbia-ke ihambe phambili ngamagoli 3 ngomzuzu wa-22 kanti-ke ibanyana izamile kubuya ngamagoli 2 kaHilda Magaye noJermaine Seposenwe. U-Ellis uthi-ke ezakhe besadidekile ngenkathi-ke ngungena amagoli umdlalo usanda nakuqala kodwa-ke kwenze sesiyophela isiwombe sokuqala nasesibili kuyathembisa ukuthi-ke sifunde elikhulu kulomdlalo obungeminye yamalungiselelo endebe yomhlaba kwibhola labesibuda. Ake sibheke-ke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli-ke siyaguqa bese kuphathelwe zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle.